Plus ishiphele phakathi kwami nobani uMax for instance wenzeni uMax angazi kodwa why uthi shiphelene ubudlelwano ebengibona phambilini phakathi kwakho noMax King kancane okay ngiyadakwa lo King ucela sonke stay away Hennes sonke isokisi usukhiphile manje wena isokisi anginike isokisi manje ukhiphile isokisi cha ukhiphile isokisi ukushaya why uthi phakathi kwami noMax shiphelene ngiphi ake sikhaya bafethu wemadoda uyabona abantu abafundayo ngicela nini nisafunda nani nibhalayo ungisize into eyi1 ukuze uphase lalela kahle ukuthi ama instructions ente kumele uyenze athini bese ulalela kahle umbuzo obuziwe ukuthi uthini umbuzo obuziwe phendula wona ama instructions followisha wona why uthi mina noMax ishiphelene alright indlela ozwana ngayo King noThabane njengamanje uyezwana yini nayo noMax njengamanje njengoba uzwana noThabane cha so ilokho ngithi shiphelene King akona ukushipha lokho yini King ukushifta ukushifta yes leyo shift ke King ebekhona phakathi kwakho noMax uright King ekuyona ngoba uMax ngim-escalateile to the next level uyabona uma usebenza uyi-manager unabasebenzi abasebenzi bakho bese beyapromothwa to the next level awulokhu uyobalandela sebe ne-manager entsha awulokhu uyothi kodwa mina wanilethana yabo uyamiyeka umuntu ukuze az-explore because usum-elevated to the next level why umuntu uyohlala uyisimbena ugada mayesethu senkingeni you defend okay uMax manje u-elevate to a sense mhlawumbe you don't know uMax today business person uMax today kwilanco uyena umuntu oshawu 5 benomancinza umancinza noMax bahlala eboardroom uMax namhlanje uyadetector ukuthi kwi-MK lo muntu abathi bayamchitha uzomlwela kanjani uMax uphezulu manje uMax is very phezulu akuqatshwene isigaba sempilo ashe enxele kusona guys why ningamshayeli umuntu izandla maye inyuka empilweni nithi umuntu akastakhe elokhu aba nami ngilo ngikhipho 2000 mangidakwe Hennessy ngikhipho uyena manje esekumele afakele abantu ama-e-wallet abazanqomile kho uyena manje esekumele afakele okay King ngoba isikhathi esincane King sokuze kushaye isikhathi somndeni kanti iminingi imibuzo enginayo King hoy fuck indaba zemndeni njengamanje nginani lekhaya ikho engekho khona ama-jacuzzi khona ama-swimming pool khona ama-bar khona iy'moto khona imali iyaziwa la wonke umuntu ene-access yemali lekhaya icelwa imali umuntu nje upress icode angene emalini uyazi imali for ifamily umehluko aba-abuse khona ama-bar mawufuna into yokudrink khona ama-fridge asema-kitchen khona ama-fridge asebar othi ma ungenile ubhale phansi ukuthi uthatheni lekhaya is very professional lekhaya all right babancane all right oh baba bafethu Ambomkhulu otakwe. Ambomkhulu otakwe Hennessy. Emgibe ngizokuphendula mfana wami.
ngizokuphendula Mgibesi. Ngizokuphendula manje. Ngirelaxile. Woza King. King nawe King. Ngicela usondele King angihlali la King. Phela ngeke ngibe serious ngahlanya lembuzo oyibuzayo la. Mangathiwa ngiba serious ngahlanya. Phela khona imibuzo ehlanyisayo. Hoyibo. Na labo chef bala bakwenza isididi do chef. Kune chef abawuthuke kule palace la. Manje baletha lokho. Balethe lokho ukudla ngathi ngisididi mina futhi sakhe ngidle yonke lento. No chef la. Angisho ubiza umuntu osizayo uAnt uthi uchef. Ngisho mina uchef egqoka uniform baba. Angene ekitchen athi kanje izinto azithi. Phuma into ozoyidla. No chef la thina. Manje edameni ngihamba no chef neteam. Akusanganwa la. Alright King ngithe mangibuza ngoMax wathi ayishiphelananga yashiftelana. So ngicela ukubuza ngomyeza manje. Kwenzeka ini phakathi kwakho nomyeza? Uhappy ngoMax iqala impendulo. Ngihappy ngoMax yes. Ngihappy ngoMax. Ubuza ngomyeza. Manje ngicela ukubuka umyeza yini le wrong okanye embi eyenzwa umyeza kuwe King okanye uKing ayenza kumyeza eyenza umyeza ahlehle kuKing. Cause no not ukuthi umyeza uhlehlile. Phela umyeza uthukile. Uyabona? Kayizini angiphinde kanje. Uyabona ukufika eKatsabane empilweni yami. Katsabane. Ngivina ungabe manje. Yeah. Uphuma wabo. Usamsebenzini akekho. Uyabuya kodwa manje. Mnika ibhodlela. Steve. No, ingcenye. Oh yeah, uqinisile King. Mnika ingcenye adlale ngayo. Mnike Kodwa mfana Mgibe uyinkunzi mfana yabona mawuthanda izingane zakho mfana kanje mina happy mina. Hayi Mgibe uyindoda mfana hayi uyindoda mfana. Ungeyisa phela wenze lama lento enizenzayo. Kodwa yabo nje uyindoda mfana mawukwazi ukuthanda ifamily yakho. damn get my King. Hayi uyindoda mfana mina ngiyayithanda mina ngalezi zinto. Yeah. Yewena. Mina Hayi mnika ingcenye. Adlala. Uthi ungamthethisi mina ngiyabathanda otakalana ungamthethisi nje dila naye kamnandi as long as bengakuphazamisanga wena ngoba senguzwile umbuzo mina awuthi ngiphendule umbuzo bafethu uyabona umyeza deep down namhlanje uyazi ukuthi between mina naye nesigodlo akadutshwe esigodlweni mayisedutshiwe esigodlweni uyoyibona naye ukuthi hayi sekonake inkinga uthema efika uThabani esebenza indaba iqale ngesikhathi sika Sibumkwena Mgibe yabo okay. Umyeza benosibumkwena was very close. I wish ukuthi ngathi uSibumkwena ngangena la ngoba mina anginamfihlo mina uyabona mina into engeza nginqobe empilweni into engisho namhlanje ngizoyiphinda kusasa mhlambe kusasa sengayiphinda sengikhuluma kwenye level ngoba awafana ama level namhlanje ngile level engithe ngicela kungena abantu bonke abazongibuza amasimba angibafuni laba abangisupportayo namhlanje abangisupportayo ngibacela kusasa ngoba ngizobe sengilwa inkinga zabo abangisupportayo what do you use ubafaka la bevele bezomncoma ake ngifaka umuntu la ozongitshela amasimba ngigcwale ngaye yabo so ngithi mina inkinga iqale ngendaba kaSibumkwena uSibumkwena mfethu umyeza was very close to Sibumkwena and yamhetha leyanto umyeza mfethu and kufanele uyabona Mgibe ake ngibe umholi manje ngingabe umuntu ekuthiwa awuzwani nobani uyabona Mgibe mawungalwela mina mfethu yeso uze uthukelwa ukuthi ume nami utshela abantu ukuthi lento efuneka kumina wena uyasayina ukuthi angayenzi leyonto uma sengiyenza leyonto mina ngingakutsheli wena uzwe ngezitha ukuthi sayenzekile leyonto umyeza mfethu umyeza uyakwazi ukuma nomuntu umyeza wama nami Mgibe
ngibhekene nosigujana mina ngibhekene nezinyanga wama nami look I will never forget. That is why even today notice I mean angakaze mina ngithi ngitalapha umyeza ngendlela engitalapha ngaba ngitana umuntu akukho easy. It's not easy baba ngoba kunale sidlule khona naye yabo ethi my king angakaze mina ngiveze imali engangiyifakela umyeza esitakhe ehluhluwe angisoze ngayiveza futhi ngoba ziningi hayi ukuthi ngiyamthenga kodwa umuntu bethi my king ngistakile la funa mina ngikhamba nesolution kodwa engasubuza umyeza ukuthi wemyeza wake wakuthuma yini ukungibhaka uthi hambi womlwela angakutshela athi no. Uyabona even mina usigujana esexolisa umuntu ongazange alimukele uxola sigujana umyeza ngoba wayenokuthi usigujana wake wamqola. This is the honest truth bafethu. So as much as yabona xa kungifikele nami ukuthi umyeza awuthi ke ngidile naye ngithi one vele ingane ngingamuthi 1 2 3 yabo ngimqede social media noma kodwa kayisho umyeza wathi kunabantu abathi akaphephile manje ngenxa yami ngathi umyeza ukuthi aka understand ukuthi how do I operate but he claim as if he knows. Mina ngivumelekile ukuthi ngingafaka lopho uhlobo le discipline umuntu okwaba usizo kumina ngoba awukwazi ngibe namhlanje uyangisiza kusasa uyangijikela mawusujika kusasa yonto esho ukuthi ikhona into errong mina engiyenzile kuwena kepha ngenxa yokuthi ngizazi ukuthi ngcono nginemali nginama apartment nginama limousine ngihamba ngamabhanoyi kungenzeka ngigcine ngingakuzwa mawukhuluma ngenxa ye-arrogance yokuba self praise. Uyabona mgibele into yepower ayihambi la uthanda khona esigodlweni uyakwazi ukuya khona uthi umgibe ungidinile kuvele kuthiwe wenzeni uthi hayi uthe angena uking bese kuthiwa waye khona yini ugcotshwa udayiswa isigodlo ngithi no wayengekho bese kuthiwa ukulevel wabani ngithi ukulevel 1 kuthiwe kufanele phela akuunderstand ngaleyo ndlela wena bangaka abantu abazothi awuyena uking ozolwa nabo uwenzani emhlabeni kahle kahle isigodlo leso ulwela ukuthi abantu abanqobe noma usabisa abantu ngokuthi unamandla siyadayisana isigodlo wemgibe asiyona lento abayicabangayo abantu mawuye esigodlweni ufike kube use noma uphuza iVSOP uye khona sewuvuma yonke into isigodlo hayi lamasimbe egodlo athi umuntu isigodlo ebesha umsamo akusona isigodlo umsamo akusona isigodlo umsamo igugu lomndeni contact isigodlo osimba underground othi mawuya khona na uthuke ukuthi ngaze ngoneni ungene kodwa contact idamu amasimba nje lamadamu epublic thiwe idamu limbe yabo ngicela ungaphenduli kakhulu kodwa enqondo ukuyusho lamgibo ukuthi umyeza umfana wami ngiyozama ukuprotect kodwa makwenzeke ekhuluma izinto eziharsh nezidina abantu abehlisa umoya mhlambe kukhona mina la ngingenzanga kahle okunye ngiyakwazi mina engakwenzanga kahle ngiyakwazi into engayenza mina umyeza wangitshela imfihlo yakhe uyabona ke imfihlo yomuntu umfethu uyayigcina mina ngayiphahluka imfihlo yakhe komunye umuntu ngaba wrong lapho waxolisa mking kuba kumyeza ngixolisa kanjani mhlawumbe ngithi hello how are you I'm sorry ya ukuxolisa phela king iphutho owalenzalo ukuthi king ngifike ashele na hayi mawuxolisa ngoba umuntu senihlangene akhuluma mase nikhulumile bese wena niyaxoliselana lelo phutha engalenza ngamasimba kwayimina ngaveza imfihlo yomuntu komunye umuntu
kanti bazothi masebexabana lo muntu bese veza imfihlo ayitshelwe yimina. Umyezi uyazi ukuthi imina kuphela wazi leyo mfihlo and imina owatshela leyo muntu imfihlo. Yini King enzima ukuthi umbize umyeza ngoba vele amafoni ase uzombiza kanjani umuntu, uzokuthemba kanjani umuntu oveza imfihlo yakhe? Uzophindeza ngithembe kanjani? A drive wazi ngani amafika umnqumo. Wena ungeza kumuntu oveza imfihlo yakhe ukuthi wa rape. No. King kungaba ngabili whether leyo nkinga leyo ngayisolve over the phone noma ngise kuwena. Uyisolve kanjani leyo nkinga? Ngise ngihamba nabantu engibethemba mhlambe nazi problem say public. Say public manje. Sebeyayazi abantu abathintekayo kubona bayayazi lento. Seyiqhamuka nomunye umuntu. Uyisolve kanjani over the phone yonke? All right. Okay ke King. Angithandi King ukudwela kakhulu. Khona la ngibheke khona kahle. Yabona? But ebengifisa ukubuza ukuthi mina King ukuthi ena kuleyabantu ongaboni kahle eseningaboni kahle ngasolwenye nabo. Happy yini ngalokho? Do you happy now? Ubani ungangibuzi ke empathe engazazi ngitshele ngomuntu ngikuphendule ngithi mina umyeza kunemfihlo yakhe engatshela umuntu nami hayi fuse abantu aba-understand abantu khona into ayitshela lo ayitshele lo ngoba lo muntu umnikazi wayo befethu akinithayimise ngento eyi-1 emhlabeni ungayitsheli imfihlo yakho umuntu ocabanga ukuthi wena uyamthemba ngoba naye umuntu omthembayo naye unabantu abathembayo. Uma ungitshela imfihlo yakho Mgibe nami ngizothi Thabane mfana wami ngiyakuthemba ngale mfihlo ngoba ngiyazi nginqobeleni ungatsheli umuntu kodwa njengoba ubona usibani ebhitha ungenzeka ukuthi ingoba ka1 no2 kunenkinga imfihlo yakho ukuziphephe igcine kuwena as your primary source mangafuni ukungizwa futhi fusek. Okay. Labantu futhi abangahlakaniphile ngizoba blocker bonke naziphuma izinja la angifaki inja ku live wami mina. Uma ngithi mina imfihlo yakho noma kuthiwa umthemba kanjani even umfazi wakho ungamtsheli imfihlo ukuthi wena last night ngiyobuye negazi bekwenze njani ungamtsheli. Ungamxoxela umngani wakho imfihlo yakho ngoba nizoxabana one day nomngani wakho. Simple. Mangafuna ukungizwa lonto futhi akaqeka kumuntu. Okay. King la kuneyindaba ezitrendayo njengamanje. Indaba zokuthi ungumxabanisi King alleged. Kuvela ngazuthi King ungumxabanisi njengamanje King odabeni lwakwaDlamini. Isolviwe leyonto. Wena you are outdated. Leyonto seyiphumile manje la ukhona. Buza abantu aba-updated because wena you are outdated. Ngicela ungi-update King angasi mina. Hayi ngena kuma-social media bazokutshela kwenzakalani. No King ngimzwile unala ekhuluma ngamuzwa umyeze ekhuluma ngamuswa umalume ekhuluma ngezwa inhlaka eziningi i-out kunama current bheka ama current news. Mana ke King are you aware ngeke mina ngilongiphindela entweni mfethu esensitive kanje yomndeni nani ngeke Mgibe lo mbuzo ke uzowuguglisha ngeke mina ngilongithinta into mfethu eziphazamise abantu abangaka ngilongizogiya ngawo la nami King angifuni but are you aware yini ukuthi King ilanga la ngesonto eliphuma ngesonto ilanga mina mangilithenge ngolwesithathu lisha kimi ngoba line indaba ezintsha usafunda amaphepha Mgibe ngo-2026 ngo-2026 Mgibe awazi uGoogle onama recent news ayengeke Mgibe funa ngiqeqeshe Mgibe usangitshela ngamaphepha ngo-2026 yima King now Google uthi current news King isibonelo sithi ena
isibonelo King sithi ena abantu akusina zonke King izinto abantu abazaziyo engizaziyo nami yabona ukuthi King lento le King ibuka ngathi King ifika kakhulu King egameni lakho nokuthi imbongolo nje ikhuluma kangaka nje ithunywe nguwe King uyakhumbula King ngikubuza ngiphendula abantu okay it's fine impendula yikho kumina manje kunezinto engibone seyitrenda ngazi kwenzekeni kanjani nami abantu abazokuphendula all right but King do you still remember ngithi kuwena phuma embongolweni imbongolo nje isafika TikTok uyakhumbula ngithi King kuwe phuma embongolweni ngiphuma why King ungeke uzwazi ukuphuma inoma khanda oil indaba yayikho ngami ingephawe ngihamba nayo so kuhle ke King ukuthi uzothi uyohlezi unanane emhuzuko bese kuba ngazi ukuthi vele imbongolo itshelwa nguwe izinto ukuthi ayihamba izenze nawe nje mangathola makhanda oil bese abantu abazontshontshwa inkomo zakho bantshontsha itruck yakho bese emva kwakho bese begingwa imoto kothiwa ingoba wazana King Bhaka inhlambi yoza kumina uyabona nje kunenkomo unama truck usebenza engasebe kubona abantu unami bese betshontsha inkomo bese emva kwalokho bese beba nenkingi bothi mina ngiready into enjalo kodwa alikila ngamgibe engiyothi kuwena hamba uthuka abantu alikilanga engathi umuntu mina mgibe ngiyazibambela izinto zami njoya namhlanje ngikulive wami ngikhuluma into ongekuzuyizwa mina mgibe ngineqiniso elimayo uyabona namhlanje mina ngikhuluma iqiniso nje elimsulwa elokuthi uyabona mawungitshele wena imfihlo yakho kumele imfihlo yakho mina noma kuthiwa wabulala umuntu kumele ngigcine noma sewungijikela ungihwayela akumele ngiyixoxe kumele mina ngiyibambe ishisa imistake engayenza umuntu mayengitshela imfihlo yakhe mina ngaxoxela umuntu kungaliwa kanti umuntu uzoyisebenzisa mayiselo finish yini ungakuzwa lapho akona ukuxova lokho baba akona ukuxova lokho ukuthi nawe ukhulume nomuntu omthembayo kanti le bazoxabana one day yabo mfethu if we are not going to represent the public la basiyadlala kunezinto ezenziwa kwi public hey hamba la phansi hlala nakho hlale madakeni phansi hlala inhlamba khona uthi uKing wayenzani yona uyabona enye into awuyikhulumi ngoba uthanda ukhuluma ngoba khona usukuphebeza ngaleso sikhathi yes ngaphebeza ngaqinisana ifana nale yandaba leya ka 2+2 nogwajo kwangesona isifiso sami mina ukuthi ngidedela ama VN and kwimanje ngisayibambile mina angakafiki la ngidedela khona ama record la ngiveza khona ama file ngiyibambile ngoba people ngiyazi they might blame me if I can release some of the information mina as a leader kune information engimele ngiyigcine noma ishisa kodwa umuntu bengabe ezokwenza into ebucayi and mgibe uyabona ayikho into kumina enzima njengokuthi ngiyafisa ukuqhubeka ukuthi culprit yenzeni but the more ngiqhubeka fine ama victims azobuthola ubulungiswa but ipublic izothini kumina kunezinto eziningi mgibe mina ngabe ngizikhiphile ngumfana ofana umyesa kodwa mntwana mina kwathi qhwi mawukuthi impi ngiyayibona ukuthi iyeza konke engozikhipha ngaqondile ngiyakutshela namhlanje nawe emsebenzini mfethu khona impimpi mgibe ongagcina uyiveza ungafuni umkhwanazi waze wangena ku live engaqondile ungena ku live a discredit ozakwaba amaphoyisa wayesezamile within the police ukuyilungisa bengamlaleli wangena public ukuzalalelwe lonto it's part of the spiritual rule
ukuthi uyazama ngendlela yonke. Uyabona mina manje Mgibe ngale lo live manje lo live wami ngabona abantu aba 1 million mangathiwa ngidedela amafayili angempela. Kodwa khona abantu ebezolala bekhishwa izisu. Ngoba akukho mnandi ukuthi ulale nomfazi wakho kuphinde kulale nengane yakho. Noma kwenziwe ama attempt okulala nengane yakho nomfazi. But mangathiwa ngiyakhuluma mina izulu ngadilika. But ekugcineni am I going to be proud ukuthi ngikhulumile? No. That is why I'm not going to talk. Mina Mgibe nginale wisdom yokwazi ukulinda up until the right time. Ma usalindile umuntu ayitshela ukuthi uyawina kanti not at all. Awinning mina. Mina Mgibe ngisakaveza, mina Mgibe nginezinto engathi mangiyikhuluma lo mhlaba ujike ube mncane kubantu abathile. But angeke ngiyenze le nto kalula. Uyabona mina Mgibe ngangayimisele mina ukuthi usigujwana idudulane ngalona hlobo. Umehluko ngathi mangabe engithinta phela wangichukuluza usigujana mina. Wangichukuluza usigujana. Angaze ngicacisele ukuthi wangenzani usigujana. Usigujana mina imina oqala umuntu owaba ihero, traditional healer. Usigujana wafonela umfazi wami etrace mina ukuthi ngenza ngani ngabaseleka. Ngiyakutshela today ngathi awukwazi mina ukuzama inamba yomngami bese uyamfonela bese umbuza ngami. That is a motherfucker. Uma sengikhulume naye private Lord wavele public wazothi mina ngajona nokheli khumalo ngathola impama kokheli khumalo. Wawayibona impama ngene kokheli khumalo mina. Babalalela ngasithatha isinqumo ukuthi hayi ayilimize yetsheni. Otherwise that was not my intention. Angaze ngithole impama mina. Yabo angaze ngithole impama. Efethu kumnandi yini uthi uyinsizwa ngangakabe uking kuthiwe khona impama oyithola esifebeni. Kumnandi lonto. Okay. Mama Mgibe ungathi okay. No, obviously okay. Kumnandi. Kumnandi yini kuthiwe kunempama oyithola esifebeni osizile. Ngamsiza la muntu. Namhlanje ubhalanse ngepower yami. Mangaze ngilande mina ngenkomo ingabuyi uvela amahlazo. Ungangibuze Mgibe imibuzo if you are not ready. Mina Mgibe nginempendulo ezingaphezulu kwakho.